Umholi Webandla Lamasheshi E-Kapa Umbhishobhi Thabo Makgoba Uzokwethula Isifundo ngomsunguli weqembu iIFP ophinde abe nguNdunankulu wesizwe samaZulu Inkosi uMangosuthu Buthelezi. Njengamanje sixhumana nomhleli wezindaba zethu osolundi uAyanda Ntuli. Ayanda, siyakubingelela sikwamukele ezindabeni zethu. Sitshele ngokwenzeka lapho nesingakulindela kusasa. Thabile asibingelele umbukeli ngasekhaya sisho ngempela ukuthi sikhona lapha olundi njengoba usuchazile sise-airport endala okuyisikhumulo sezindiza esidala la khona lo mcimbi uqhubeka khona uza kuthina nje uyaqala manje lo mcimbi njengoba zonke izithameli noma izicukuthwane seyifikile ukuthi zizothamela lo mcimbi la khona kuzoba kuhlonishwa khona amagalelo omntwana okwaphinda ngene ozoba sekulandela umcimbi okusasa la khona kuzoba kudlala khona imidlalo yebhola njengoba sekuke kwachazwa indabeni zethu ukuthi amaqembu wonke ezemidlalo zobe khona esifundazweni saKwaZulu-Natal namanye futhi aqhama ngaphandle kwesifundazwe saKwaZulu-Natal. Ngikhuluma nawe nje bekade sengena ke la uyena umeya wakhona lapha eZululand njoba eqhubeka. Ngizoke ngicele la uyena la uLungelo ekethe ukuzivezela nje kancane ukuthi ikuphi okwenzakalayo Lungelo kakhulukazi kubantu abakhona lapha abazobukela wona lo mcimbi. Ngikhuluma nawe nje zonke ihambeli sezikhona zihleli phansi zifuna ukuthamela wona lo mcimbi lo sikuwona ohleliwe. Ngikhuluma nawe khona namakhosi konjalo nemeya futhi ezeqhamuka khona lapha esifundazweni saKwaZulu-Natal zizohlonipha lona igalelo lakhe umntwana okwaphinda ngene njengoba kuzothi kusasa ke bese aqala yona imidlalo.